Okay, so into eyenzeka la kushawe abantu la abathi babamba inkunzi la eBhambayi bawu-5 bokusekusela mhlambe beshonile. So umphakathi ngoba nubona nje ugcwele kanje ucula uzovala lo mgwaqo mawusho bathi la kunabantu ababoshiwe ababoshelwe ukuthi bashayela abantu bababulala okuyi-forum labo bantu kaboshiwe umphakathi uthi uyobalanda njengamanje njengoba limbona nje ukustrike la and uyashubisa so nje kunabantu abaningi okungenzeka lena leBhambayi kuningi cause nabazi abantu bavala umgwaqo kusanda vula izikole yonke leyo mess leyo kodwa ke okuningi sokubamba kubona. Ngo-October sibe nenkinga la ngaphakathi emphakathini waseBhambayi sangenelwa ngabafana basikhahlelela iy'cabha basiqhekezela izindlu bathatha amagross abantu kuze kwaDisemba abantu belokho bephindelela ukuyevela epolice station ukuyoreport. Impendulo yamaphoyisa bekuwukuthi ayikho usizo bangasisiza ngalo noma sebegijima abantu beyolala khona bebe baxosha amaphoyisa. Okwenzekile izolo umphakathi uye wazihlanganyela wathi fanele kube khona into eyenziwayo ngalabafana kugadwe. Into esitholile izolo ukuthi kukhona abantu esivuka ekseni beshonile abangu-5. Labo bantu labo abangu-5 ngabanye babantu ebebeyingxenye yezigebengu zala ngaphakathi emphakathini ebezisikhahlelele icaba ebesiloko se-report. Uzokhumbula ukuthi ekureporteni kwethu besireport sinawo ama-case numbers abaningi bagcine sebengasayi emaphoyiseni ngoba belingasekho ithemba emaphoyiseni futhi asho ngokusobala ukuthi awukho into angasisiza ngayo. Okugcine engingakusho okwenzekalayo manje amaphoyisa siwabona sethululeka esemaningi esekwazi ukuba semphakathini kanti awakaza besemphakathini usukela uDisemba wonke awakaza besemphakathini. So okusidina kakhulu ukuthi amaphoyisa akwazi ukufika manje ekubeni sekade sikhala sifuna amaphoyisa ukuthi awasilekelele. Ayafika manje amaphoyisa azolanda abantu ekuthiwa bakhonjiwe. Manje sihamba ke siyolala eMtshebheni usibona silana nje siyolala eMtshebheni ngoba abantu bekade besigade ebusuku abantu abangekhoyo abathathiweyo baya eMtshebheni siyolala kanye nabo ke eMtshebheni asinayo inkinga siyohlala nabo eMtshebheni up until azaphendula uMasteshi ukuthi uma ngabe efonela engabambi incingo uchaza ukuthini. Uma ngabe ama cases abantu sebehanjiwe ba risk impilo zabo bayokhomba ezindlini zabafana abasilimazayo bengalandeleli bethe ama case avaliwe uchaza ukuthini lokho. So sizolala ke umlokuzana uMasteshi aze asiphendule kuleso impendulo lezo. Ngiyabonga. Sanibonani South Africa yonke njani? Ndiyathemba niyaphila. Singomama simbokodwa la sinenkinga yokuthi abantu abasikhuseleyo amaphoyisa ababophile singasazi isizathu salokho. Manje sisenkingeni siyahamba semaphoyiseni siyosho udaba lethu ukuthi siyahlukumezeka emphakathini nabantu futhi basigqekezela abafana la emphakathini. Sinenkinga nje enkulu kakhulu la amaphoyisa akeze mesiwabiza. So sifuna izwi singomama singabantu besifazane sifuna izwi ukuthi senze njani ngoba siyarechwa nokurechwa la emphakathini. Yabonga.